kanjani? Hayi wamadoda. Asibusukudlala nje. Amakorekore hayi ngakubo. Asibusudlala leli izolo baba omkhulu lamakhosi leli. Akulona lika NC. Hayi. Leli izolo baba omkhulu lo baba omkhulu leli. Abahambe. Thank you. Baba kanimshayela elikhulu ihlombe. Hayi. Ngiyabonga nje ukuthi kuhlanganwe kanje nami njengoba niyibona nibaningi kanjena nje umuntu nomuntu la umuzi. Umuntu nje ola ungumuzi. Lamakhanda imizi nje le ngiyabona. Ngiyabona ke mangabe ukwazi ukuphuma uzohlanganyela nento elungisa indawo usa nekhanda lakho indoda suke kukhomba ukuthi indawo yakini uyinakile. Ukuthi uyazi noma awazi akunandaba kodwa namhlanje uzohamba wazi ukuthi njengoba silapha kuzokwenziwani abaholi laba bazoqhubeka besihola isonto lonke leli nesonto lonke lizayo. Isonto lonke lizayo bazobe besihola lapha edolobheni. Njengoba nilapha ningamadoda ningamakhanda emizi ungalokothi uzeye uma abaholi bebiza abantu wena uphuma uzoba ingxenye yento yokulungisa izwe ubokwazi ukuthi umele imsamo wakini umele yonke sizama ukulungisa leli izwe wengane zakwethu asoni lutho nje lokho esikwenzayo into efanele ukuthi siyenze ngoba kungakithi phela la asizukufike sizogolozelwa amadoda la ngakithi bese siyathula ngoba kuyobe kusho ukuthi siyanikela ngezwe. So ke ngiyathokoza abaholi bami sizode sambe sima masibona nje kukhona ukufanele sime sikukhulume sizoma sikukhulume kodwa ngiyabingelela izinto zakithi ngithi ngiyabonga ukuthi nibe khona hayi ke Bravo!